othi labantu abamlaleleyo mabalithathe lo lewuzwi lelo liphile kubona ukuze babe munye. Kepha yena uthi ke bese qhubeka, kepha umduduzi umoya oyingcwele, kepha umduduzi umoya oyingcwele ubaba aya kumthumela egameni lami uyakunifundisa konke. Glory to God, Jesus Christ. Yeah! Hallelujah! Hallelujah! Glory to God. Ubani? Umoya oyingcwele ubaba ayakumthumela yena wemthumela egameni lika Jesu Kristu. Ngimthola ngeBhayibheli uthi uyakunifundisa konke. Uhambe ke wena uyofundiswa umuntu. Akuyeni moya ingcwele ukufundisayo lapha ukwenza ama assignment, okunika ama assessment, okuassessayo.